Izikhungo zemfundo ephakeme zibambisene nezinhlaka ezisebenzisana nazo seyisungule izinhlelo ezintsha zokufunda nokusebenza uqinisekisa ukuthi konke kuhamba ngohlelo uma sezivula ukuze izikhungo zemfundo ephakeme zikwazi ukwemukela abafundi okumanje basalinde imiphumela yabo kaMatric zizovulwa ngoNdasa nangoMbasa. Angeke zikalelwe ukuthi kumele zemukele abafundi abangakhi kepha ke isikhungo nesikhungo sizoba neyaso indlela yokunqanda ukubhebhetheka kweCovid-19. The department will work closely with institutions in preparing the system for the opening of the 2021 academic year, which, as I have said, will take place between early March and mid-April this year. Ngasekupheleni konyaka owedlule kwashona abafundi abangama-95 bebulawa ukugula okuhlobene neCovid-19 ezikhungweni zemfundo ephakeme kuleli. We will be receiving updated reports on infections and fatalities on the 20th of January, this month. We are collecting this information at the moment. Ungqongqoshe ushayele ihlombe isikhungo sezesayensi kwaZulu-Natal ngokuhlonza igciwane elisha elihambisana neCovid-19 i501Y.V2. Unxuse abafundi ukuthi basebenzisane njengoba bazobe beshaya inyoni ezimbili ngetshe elilodwa imfundo nobhubhane ngapha.